ngesingisi ngizongibekezelela ugagu bambusa under construction. Okay. So sizongibekezelela nje makhona lapho imbeka khona. But kunendawana engiyithanda kakhulu ethi oh what peace we often forfeit, oh what needless pain we bear, all because we do not carry everything to God in prayer. Sibambile. Amen. Napha sapha na uphasa matric ayikubona nje. Ngiphinde kaningi no matric ini. Lithi oh what peace we often forfeit, oh what needless pain we bear, all because we do not carry everything to God in prayer. Siyabamba sishone sonke. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Soprano. All because we do not carry everything to God in prayer. Khona babambile mase kuba khona abasele sibathandazele. Senze silent prayer for abasalayo abethu. Hallelujah. Senze silent prayer. Khona umzalwane abesharp makuthiwa nansi into bamba. Mangikunika inamba nje ngithi ithi 086 111 uyibambe mase ngifuna noma sethiwa sengifuna in 5 days ngoba ngiyakholwa uthi ayithi angithi sezwana wangcwele. Amen. But masibeka amahlaya eceleni leli culo leli liyayithola indawo kakhulu enhlizweni yami. Mangabe into kuthiwa you forfeit it, into ebekufanele uyithole kodwa manje isiphunyuka. Makuthiwa mangabe ethi umbhali oh what peace we often forfeit. Kusho ukuthi khona lokukuthula okugcina kusenze njani? Usiphunyuka. Khona le peace egcina isiphunyuka. Mase ethi oh what needless pain we bear. Ubuhlungu obungenasidingo esibuthwalayo. Uyabuka umbhalo ukuthi indlela esigcine sesithwala ngayo ubuhlungu obungenasidingo, indlela esigcine sesiphunyukwa ngayo ukuthula enhlizweni zethu nasempilweni zethu. Manje ngento eyodwa, we do not carry everything to God in prayer. Lento yokuthandaza siyenza ibe into yama-emergencies ukuthi ke nakho sekunesimo nango sekusekhona sesibhedlela then we pray. Uma ngabe eqala ukugula esakhwehlela kusawumkhuhlane wabona sengathi nje I know it's just umkhuhlane, ngaleso sikhathi you should have prayed. Angithi bazalwane. Ukube you prayed immediately ngaba kayanga isibhedlela. Odokotela bagcina sebethola ukuthi pneumonia because you do not pray, you do not carry everything to God in prayer. Ayikho into exception. Ayikho into uNkulunkulu athi ayike ningangixaki ngalokhu, ningangihluphi ke anothandazela 1 2 and 3 kodwa ningangihluphi ngalokhu. In a few days bengikhuluma nomunye umzalwane ngasho i-statement engisheshe ngayikhuza ngaso. Bengithi kuye izinto eziphathekayo asiyithandazeli siyayisebenzeli. Jesu ya. Ngageja ngabona ukuthi ngigejile. Ngaphinde ngathi hayi ayikho into esingayithandazeli. Izinto eziphathekayo sithi siyisebenzela sibe senze njani? Siyithandazeli. And umehluko uyabonakala endleleni ophatha ngayo into yomkhuleko nento yamandla akho noma obona ukuthi wena yamandla akho. Abantu abathola imisebenzi bengazange beze bethandaze, they're often very careless with their jobs.
kulula nje ukufika late, kulula ukuba absent bengareport singekho nesizathu esibambekayo. Kodwa umuntu who's had to endure ukungabi nawo umsebenzi for many years, ewukhulekela umsebenzi, mase uthola umsebenzi uba yigugu kuyena, because ukhumbula imithandazo yakhe, ukhumbula emhlupha uNkulunkulu mayelana nalento, athi mase ereceiveile ebese yabona ukuthi I can't just handle it anyhow. Kunabantu abanenhlanhla who are very blessed ukuthi uma ngabe befuna abantwana bavele bakhulelwe nje, abazazi ukuthi babusiseke kangakanani abanye ngoba ababafuni labo bantwana, bayabashiya babashiye nogogo bahambe nje udumo, bangathumela imali, bangathumela imiyalezo, bangafoni, bengenzi lutho. Kodwa umuntu owathandaza ukuthi amthole umntwanakhe uyigugu kuyena, indlela amphatha ngayo iyakhombisa ukuthi lo mntwana lona umntwana womkhuleko lo. So uma ngabe si-adopta i-mentality yokukhulekela izinto zonke, izinto uNkulunkulu asinikeza zona, sizokwazi ukuyiphatha ngendlela. Angithi bazalwane? Yeah. Sizokwazi ukuyiphatha ngendlela izinto uNkulunkulu asinikeza zona. Ngisho ngabe kuthiwa ngisho ngabe kuthiwa umsebenzi, ngisho ngabe kuthiwa, do you know ukuthi bazalwane kuyi-privilege kangakanani kulala udlile ukungastresseki ngokuthi ngizodlala namhlanje. It's a privilege ukuthi you don't have to stress about your next meal. Mawulalela abantu bekhuluma phandle, you will understand ukuthi khona abantu abathi njalo mangabe kuzofanele kupheke ukudla kwasebusuku bathandaze. Bathandaze. Khona intombazane engangifunda nayo eVarsity ingxoxela ukuthi abazali basheshe bashona, wasala nosisi bakhe nobhuti bakhe nabo besafunda isikolo sisomdala efunda grade 7. Uthi njalo sisima ngabe kuzokufanele kuphekwe, wayibeka amanzi, abasisitofu abeka amanzi, agxabha amanzi, athandaza usisi. Uthandazela ukuthi ngizofakani kula manzi, akazi ukuthi izoqhamuka leyo nto leyo. Kodwa ngoba uNkulunkulu ophendula imithandazo, kwakuba khona umuntu ofikayo. Noma uma kumakhelwane athi yazi weyingane khona impuphu lana izogcina expire, ngithatheni le mpuphu, balale bedlile ngalelo langa. It's a privilege. Yes, we do have izinto ezinkulu kunokudla esifunayo, ezingcono kunokudla, but ayikho into efika kalula. Ingafika nje wena ubona ngathi ifika kalula kuwena, but uNkulunkulu has had to remove a lot of things endleleni yakhe ukuthi azokunikeza lento. uNkulunkulu has had to fight a lot of unseen battles ebusuku lelo ukuthi uvuke. Uyala uNkulunkulu emfihlakalweni ukuthi sikubone uphila, sikubone ufikile. We can't, thina abantu besifazane, we often complain ukuthi asinazo iy'mpahla sesingenamba. Asinazo iy'mpahla. Kodwa yazi lezi ezikodrop wakho ungathatha unikeze, khona umuntu ongajabula afe ukuthi wow. But because thina izinto siyithatha for granted, esiy'nikezwa uNkulunkulu, we take things for granted, we forget. And then mase sikhohlwa na ukuthandazela lokho esikufunayo, because we think kulula nje ukuthi izinto iqhamuke seyifika nje. Kulula nje. Khona abantu abastrugglisha for ukuphefumula. Just being able to breathe. Just being able to breathe. Baxhunywa imishini kumanje, ama-family members ayafika azocela uNkulunkulu ukuthi sicela aphume emshinini. And when you breathe easily every day, you breathe easily, and you think it's just, oh no, it's just a thing. Actually, mase uyakhona ukuthandazela ube nezinto ey'ncane kuwena ukuthi hayi into encane le nengiyikhulekele into encane le, no, le idinga mina, le idinga nje kuhlakanipha kwami, le idinga nje mina ukuthi mina le ngizodila nayo mina self. Sigcina sesithwala ubuhlungu obungenasidingo, sigcina sesithwala
ama-burdens angenasidingo. Mina nje I don't want to live my life with baggage. I do not want to live my life with baggage. Noma ngabe yani ayihambe iye kumnikazi wayo. Tell uJesu yena wakhe amagxalaba abanzi. Thutha wakhe ama-shoulders wide. Mina wami mafishane anginawo amagxalaba for any type of baggage. Akathwale. Ngihlushwa ingane akathwale. Ngihlushwa umyeni akathwale. Ngihlushwa abantu makhelwane angistressa akathwale. Nakhe emsebenzini sengathi lokho lifuna ukuphela akathwale. Akathwale. I can't carry my mina ngiyahluleka angazi mhlawumbe ninabazalwane ni strong mina ngiyahluleka. Because the next thing sizothiwa une depression because you carry everything. Amen. You carry everything. We shouldn't be struggling tinabazalwane with depression and anxiety on top of that. Ni anxious, what is going to happen? Why? Because we do not carry everything to God in prayer. Why should you worry about your future? Ngoba namhlanje uyibona usufikile nje kulona namhlanje. Yeah. Did you do anything actively ukuthi ufike kulolu suku la namhlanje? Awunawo amandla okwenza lokho. So indaba kufanele ukhathazeke ngefuture. On top of that, ukhathazeke to a point yokuthi ulibone lifiphala, ulibone limnyama. Angisoze mina ngaba lutho kusho wena. Because ngokwama calculations akho bekufanga ngabe usulapha ukuze ugcine usufike lapha. Manje nje usuyibonile ke ukuthi ngeke usaba ilutho, then all is lost. We are doomed. We are doomed. Ungene kwi depression sihleke nawe kanti awuhleki uhleka nje. Unento ekudlayo ngaphakathi. Ipain engenasidingo. You should have carried everything to God in prayer. Makusakhona ikusasa. uNkulunkulu umtshele makusakhona I even prayed about the number of years engifuna ukuyiphila. Angiyimisele ngokusheshe ngishona. Angiyimisele sekubakena ukuthi ubona kanjani. But nje at least in faith 90. This nje ngifile no make 90. Ngiyobona uright u90 sengibile ogogo ngaba ukhokho. Angifuni nje ukuphuthwa istage empilweni yami. Ezulwini angiphuthumi. So kumele ngibe ogogo ngikhuza abazukulu kube mnandi. Yabo ngibe okhokho ngikhohlwa amagama abantu egcekeni. Ingane zami zonke la kodwa angisazi konje ubalo. Mina ingane ngikonje wena uobani ke wena. You know, I want it. It's part of life. I want it. Nami ngiyadeserve. Ngiyibona ugogo ngenza. Guys, khona istage sempilo esimnandi lesogogo. Khona lesogogo mama ngiyibona omama ingothofu. Of something. Yeah. Bayanaba abantu nje abanabayo everywhere. Bahlezi benaba enkonzweni kuthiwa phuthumisela no mama. Uyabona lonto leyo. Ngifuna ukunaba. Hallelujah. Ngifuna ukuthi noma kunomcimbi ekhaya omakoti baphithize lo makoti nginabe sixoxe indaba nozakwethu sixoxe nje ukuthi seyikhulile ingane. I don't want to die young. So I take it to God in prayer because angifuni ukuphuthelwa. Ngiyababona indlela abakulethe ngayo. They don't worry about ifika. They don't have to worry about ifika. Akusenalo utho nje. Akusasho lutho. Ngisho sekusekumnandi udla noma yini. Nje kwayena umyeni nje usiyakhuluma nje naye ukuthi ayi ngeke kahle sibanibani ngeke nje ngizedlale wena John sebiza nango John. I want to get to that stage. Mase ngifana naso stage sokubogogo nje ngikhathazeke ngezinto engasilo gogo bahlezi wena kade egcekeni sibuyile kodwa imbuzi zami niyiphile. Uyabona angiyafuna ukuba naleyo command mayelana nezimbuzi zami. Ngingaziphi mina kodwa ngi-expect ngibe nama-expectations egcekeni. Ziphiwe niko. Ngiyalala into engazi ukulala ngifuna ukuvuka
ngivuka ngo-4 ngingenzi lutho. Ngo-4 ngiyaluze. Just to walk around. Bafuna itiye. Bacomplain ngokuthi ave ngilala. Yeah. Kodwa nje aka-achieve lutho. Ngifuna ukuthi nga-achieve lutho. Ngingabi nama-aspirations. Sengi-right. Yabo, angisenama ukuthi in 5 years ngifuna ukufika kuleso stage. Yabo. Hallelujah. So anginayo any choice. I must tell God ukuthi ngigcine ngifike 90 now. 90 ngizobe ngisakwazi ukudla inyama. Yeah. Yes, ngizobe ngisakwazi ukudla inyama. Because 100 ngeke babone 100. Leke ngene 100, 120. So engasahambi. Sekufanele manje adla ama-yogurt. Ngeke ngikwazi ukuphila nge-yogurt. So bazalwane, ngicela sivuleni amabhayibheli ethu. uLuke. uLuke chapter 5. Luke chapter 5. Ngabe siyacula lela culo manje inkinga nilala ninanwaza amaculo esiNgisi. Nwaza amaculo esiNgisi. Yes, I'm sorry, uLuke chapter 11 verse 5 to 8. uLuke chapter 11. Usengasifundela osetholile. uLuke chapter 11 verse 5 to 8. Chapter 11 verse 5 to 8. Kulele lami kufundeka kanje. Then Jesus said to them, suppose you have a friend and you go to him at midnight and say, friend, lend me 3 loaves of bread. And a friend of mine on a journey has come to me and I have no food to offer him. And suppose the one inside answers, don't bother me, the door is already locked and my children and I are in bed. I can't get up and give you anything. I tell you, even though he will not get up and give you the bread because of friendship, yet because of your shameless audacity, he will surely get up and give you as much as you need. Chapter 11, verse 5 to 8. wathi kubo, ngumuphi kini oyakuba nomhlobo aye kuye phakathi kobusuku athi kuye, mhlobo, ngitsheleke izinkwa zibe 3. Verse 6, ngokuba kufike kimi umhlobo wami evela ekuhambeni, kepha anginanto engingayibeka phambi kwakhe. Yena, verse 7, yena ke ophakathi aphendule athi, ungangihluphi, sekuvaliwe emnyango, nabantwana bami balele kanye nami, anginakuvuka ngikunike na. Verse 8, ngithi kini noma engazakuvuka umnike ngokuba engumhlobo wakhe, nokho ngenxa yokukhongisisa kwakhe uyakuvuka amnike konke akudingayo. Amen. Amen. Babizwe lakho uNkulunkulu wethu ongcwele linamandla, uNkulunkulu wethu liqinisile izwi lakho, khuluma ngalo Jesu, thina silizwe in Jesus name. Amen. Bengithi esizulwini bazolichaza namagama asemfuleni lapha ku verse 8 la lithi khona, I tell you, even though he will not get up and give you the bread because of friendship, yet because of your shameless audacity he will surely get up and give you as much as you need. Bengithi bazolichaza ukuthi khona igama lesizulu elisho i-shameless audacity, kodwa kuyacaca ukuthi isizulu asinalo lelo gama elilodwa. Amen. But ngifuna sikhulume ngayo namhlanje, the shameless audacity to pray. Amen. Iningi lethu thina siyabazalwane, we struggle with a lot of things. Sinama-struggles nje ahlukahlukene, lo nalo unama-struggles akhe. Amen. Lokho okungasenzi singabi abazalwane noma singabi abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Abanye bastrugglisha
ngenkanuko, banenkinga nayo enkanuko, abanye banenkinga ye-addiction, abanye banenkinga yokuthi bayathanda ukuyisiza, abanye kuney'ngane ngithatha, abanye banenkinga yenhliziyo ey'funa ukuxola, amen. Abanye banolaka. Lezinto nje ilona lowo eziyama-struggles ey'mpilweni zethu ezenza ukuthi impilo ibe nzinyana abantwana bakaNkulunkulu, amen. Lama-struggles ethu ayasenza kwesinye isikhathi ukuthi sibe abantu abangathandazi kalula, amen. Mangabe ngifunda namhlanje uSunday School besifunda uJames chapter 5 verse 16 wakhona uthi the prayer of a righteous person is powerful and effective. Umthandazo womuntu olungileyo unamandla futhi uyasebenza, amen. But kunento ehlezi ilinganisha ukuthi what if I'm not righteous, amen. Sistrugglisha most kakhulu ngalezi engibalile, yebo, kodwa kakhulukazi ngamahloni, ngeshame, amen. Sithi mase sizenzile izinto sesithuka sesibonile ukuthi hawu ngikhulume kabi laphaya, hawu ngihlebile laphaya, hawu yabo nje once wa-realize ukuthi there's something kuwena eyibala, amen, uba nale shame e-challenger i-faith yakho, amen, ethi kwi-faith yakho uNkulunkulu bengakwenzela kodwa ngenxa yokuthi wena angeke aze akwenzele ngoba wena unale nkinga onayo, amen. And leyo nto bazalwane ayisuki kuNkulunkulu, isuka kuSathane okuyena ohlezi esi-accuser njalo, amen. Ibandla likaNkulunkulu li-righteous. uNkulunkulu wasipha ukulunga, amen, wakuthatha ihlazo lethu, amen. uNkulunkulu walithatha ihlazo lethu. Thina akufanele ngabe siphila si-shameful, kube khona ukuthi kwi-relationship yethu noNkulunkulu noma kwi-prayer life yethu kube khona la esistrugglisha khona, esithi noma sithandaza khona sithandaze sinokuthi mhlawumbe ngekangenzeli uNkulunkulu ngenxa yani, ngenxa yokuthi uNkulunkulu walisusa wayenza isolution yokuthi yebo ukuthaka enyameni, kodwa uJesu ufele izono zakho so that you can be righteous. So mangabe kuthiwa a prayer of a righteous person is powerful and effective, kushiwo iprayer yomuntu okholelwa kuJesu ukuthi uJesu wafela izono zakhe, amen. Akushiwo iprayer yomuntu who is 100% perfect ngoba nama ngimazi loyo muntu, amen. Uma loyo muntu ebekhona mhlawumbe sonke ngabe sigijima siye kuyena sicela ukuthi ungithandazele because wena umthandazo wakho uzoba powerful and effective because wena awuna sici, awuna weakness, amen. Kodwa ngoba loyo muntu nama ngimazi, mhlawumbe niyamazi mina abazalwane, but nami ngeyami indlela ngeke ngibone usuku liphela kube khona into engithi angiyenzanga kahle, amen. So ngenxa yalokho bazalwane, abanye bethu they end up living with shame. They pray, but they pray with shame, amen. So namhlanje bengifuna ukuthi sibe abantu who adopt into yokuba shameless in prayer, amen. Uthi uJesu lo uyocela isikwa ebusuku, uyocela izingwa, in fact ebusuku yanana kodwa angikhumbuli umuntu enana izingwa eziwu-3, amen bazalwane. Lokho kudinga ungabi namahloni, amen, ukuthi uzohamba uyongqongqozela umuntu ebusuku. Wema ukuthi ungahamba uyongqongqozela umuntu ebusuku, ungangqongqozela emini nakhona hhayi ukuthi usuzongicela ulofu, amen. Hhayi ukuthi usuzongicela ini ulofu, ungangqongqozela emini ukuthi ngicela ungiphe isinkwa ngingakunika ama-slice amathathu awu-4, ngiyabona ngikujaje nje ngokuthi ngoba umuntu wesilisa awu-4 kodwa ngoba uyilady u-2, amen. But ungangitshela ukuthi uzothi sengilele ebusuku sengikhiyile mase uzongqongqoza
uzocela ukunanelwa all of about nakhona akacela ukunanelwa uyacela nje hayi ukuthi ngizobuyisa ngicela ungiphe all of about 3 amen lokho kudinga ukuthi ube ne-shameless audacity amen yini i-audacity i-audacity nami angilazi igama lesiZulu kodwa i-audacity ukuthi umbona uMashanga ukuthi uposta umyeni wakhe everyday uyambona nje ukuthi nje uyamposta everyday mungena kwi-profile yakhe nangumhlongo everywhere ebese wena uyanyonyoba uya kuma-DMs uthi inkosazana emhlophe it's the audacity bazalwane amen isibindi i-boldness enohamba nendelelo encane into yokuthi nje mina ngizoya kodwa mina hayi mina nginandaba amen i-audacity yini ukuthi ngikubonile ubugroova throughout uDecember wena ubugroova wena ubuthenga utshwala uzuthengele nabanye abantu kodwa makuqala uJanuary mase uyanyonyoba uzathi mina hayibo yazi ingane ishoda nge-uniform ngicela ungiboleke u-100 it's the audacity kanjani amen but that's the shameless audacity ekufanele sibe nayo uma ngabe siya kuNkulunkulu ngomthandazo amen akufanele kube siyingabaze siyi-second guess sithi I no mina yabona mina you must have that shameless audacity every time uthandaza umuntu eBhayibhelini engathi wayenayo lento uDavide wayehlupha uDavide angimceli uDavide as a brother as a husband as a friend angimceli yilo mngani nje njalo nje nasithi lento ayenzile amen umfundisi uye ukhuluma last week wakhuluma ngalesikhathi ezohlaselwa uAbsalom indodana yakhe izinto nje zi-upside down waya uNkulunkulu ngomthandazo eva ukuthi yena esenamacala elaleni unkosikazi womuntu wangagcina ngakho wamthatha wamfaka empini phambili ukuthi akafe wathi nje akafe lo wafa but the shameless audacity to pray bazalwane we are not going to wake up and be perfect akakabonakala sekuba yikho we are a work in progress amen uma ekhona phakathi kwethu ukuthi mina I'm perfect uyayikhohlisa mama uyayikhohlisa sisi uyayikhohlisa nje umuntu like everyone else and into ebuhlungu ukuthi you are taking credit for umsebenzi kaNkulunkulu empilweni yakho uNkulunkulu akakuthandeli ukuthi wena wenza kangcono kunabanye abantu akakuthandeli ukuthi uperfect ukuthanda regardless and wakufela regardless that is umsebenzi wegrace amandla egrace lawo kodwa mawuzothi mina ngi-right mina ngingcwele mina ngiphila kahle ngenza wonke ama-decision ama-right ahamba kahle then you are saying uNkulunkulu fangabe uJesu akakufelanga wena nje you don't need Jesus in your life you are self-sustained angithi bazalwane thina abanye siphila ngokuncenga uNkulunkulu siyamncenga every day naye sesizakele kona sisizakele siyaqhubeka siyasizakala nakokunye amen but we don't stop praying khona abantu abathi mangabe sebeqhuzukile endleleni khona usizokhulume ngokuqhuzuka amen ngithanda ukuthi uyakhona yabo khona abantu abathi mase beqhuzukile endleleni omunye mhlambe aqhuzuke kuze kukhulelweke uyabona abe nesibusiso sokuqhutha sekukhulelwe i-blessing yaseqhuzuleni phela uNkulunkulu akabuki njengathi amen akabuki njengathi ngithanda nalento yokuthi le view yabantu abangakholwa with regards to abantwana abazali bengaphandle komshado sizalelwe ngaphandle komshado amen and we are a blessing to our parents we are a big blessing to our parents angazi ukuthi ngaba abazali bethu bezenjani kuba thina asikho yes ngaba ukubethu asikho ngazi ngabe benzenjani so we are a blessing yabo so uNkulunkulu will bless you he will bless you when uzobona athi uNkulunkulu let me bless my child i-timing yabheda i-procedure yabheda don't just bless my child regardless amen kodwa it doesn't change ukuthi you have a blessing yabo futhi mhlawumbe ngangabonakala ngesikhathi usastrugglisha ngamanapeni noba kwengane class ukuthi this is a blessing kodwa ngokuhamba kwesikhathi uzobona ukuthi this is my blessing amen ubone nawe usumdala ese-graduate hayibo what a blessing ungaboni ngalesa sikhathi sikujaja thina wayiqamba wayibiza ngosibusiso athi nje kanje
Kanjani? Engabe bekufanele uthini njalo? Ngazi kufanele uthini njalo. But nathi ingane yakho siyagraduate sithengele umuzi sithe hayibo what a blessing. So uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto. Wena usuke wenza into wrong ngaleso sikhathi. Yeah. Kodwa ke yonke wrong uNkulunkulu athi let me just bless her. Let me just bless her. Lokho okunye sobe sixoxa. Akaphenduke yena after this kodwa nje let me just bless her. But this does not mean ukuthi you must stop praying. Ukuwa kwakho endleleni nabangakawi uNkulunkulu abasize bangabesawa. Kodwa lokho kushibilika lokho kuqhuzuka kwakho does not mean ukuthi wena usenawo amalungelo njengomntwana kuNkulunkulu. Amen. Amen. Into zakho uNkulunkulu okwenza because yohlezi ziyezakho. Noma ngabe kuthiwa wena usuphambukile endleleni. Amen. Amen. So ngiyacela bazalwane we must adopt a shameless audacity to pray. Sanda njenga labo mama kuthiwa bayathakaza. Ayithandazi lo ngeke. Yabo labo mama kuthiwa bayathakaza bathandaza into yawo wine. Bathandaza lokho kuzokuqala. Bahlangana nomakhelwane sesiyazi lethandaza yakho. Asiyazi akaphuthwa isikhathi somthandazo khona omunye nje nalapha khona. U6 sizuzwa ngayo ukuthi seku6 ngiyinazi. 6 sizuzwa ngayo ukuthi ake seku6 siyathandaza yabemeza. Bamusha abanye abakhonza naye ukuthi kodwa sesifike. Sesiphelile yena. But she has a shameless audacity to pray. Uyaya nje uNkulunkulu uyaya nje. Yabona bazalwane. Amen. And nalapho angisho ukuthi I'm encouraging ukwenza kabi. I'm not encouraging ukuthi asithakatheni uNkulunkulu turn a blind eye to izinto esizenzayo. But I'm just saying ukuthi if you're struggling with something, you shouldn't be struggling even with prayer. Amen. Yebo ngiyagula nginento engekho right ngami. Kodwa lokho akusho ukuthi angistruggle with prayer ke manje angisathandazi sengiyi umuntu nje obhedayo ofuthi ongathandazi. Amen. So bekuyilokho bazalwane uNkulunkulu anibusise abusise nekuzwini. Hallelujah. Amen. Uhlala kuye yebo kumnandi kunokuphilayo okuphakade ukuhlala kuye Sibonge izwi lenkosi. Ngicela usikhulekele mamjani. Begameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga. Baba wethu ongcwele nangezwi lakho, uNkulunkulu wethu. Baba wethu umntwana wakho, uNkulunkulu wethu ekhulumela inhliziyo yakho siyabonga. uNkulunkulu wethu ongcwele aliweli kubala izwi lakho. Baba wethu ongcwele alibuyi lilambatha liyawenza umsebenzi. uNkulunkulu sonamandla wonke sisizeke sigcine inhliziyo zethu zibe umhlabathi ovundileyo ukuba uma liwa kule nhliziyo ebese-ke kuyaqhuma uNkulunkulu wethu izithelo. uNkulunkulu wethu namandla siyabonga uNkulunkulu wethu wena wedwa inkosi okusihlelelile uNkulunkulu wethu vele besizele bona ukuzosho kwakho la uNkulunkulu wethu namandla wonke siyabonga thatha indawo yakho-ke impela sibonga. Amen. Unomunye udokotela owathi when we work, but when we pray, God works. Hallelujah. Liyasikhumezela ekutheni sikhuleke ungaze ukuthi ube khona on Wednesday. Yes. Akazi ukuthi yini yathi futhi engayiposti isemini esasika esinawo on Wednesday. Hallelujah. But on Wednesday sasikhuluma into enje. Sasikade sikhuluma ngomthandazo. Uthi uNkulunkulu la into emangazayo lesi simtshalo uza nje umfundi after ebebona uJesu ethandaza.
lo mfundi angazathi wayem-observe uJesu. Akaceli izinto, akaceli ngisho imali, akaceli ngisho umsebenzi, kodwa uthi inkosi sifundise ukuthandaza. Inkosi sifundise ukuthandaza. Babembona uJesu esejulukile. uJesu kwakuyimpilo yakhe ukuthandaza. Bazalwane, ukuthandaza i-lifestyle yethu, i-lifestyle yabazalwane. Umthandazo siyawuphila. Asithandazi ngoba nakho kunezimo eziphuthumayo, kodwa siyathandaza indlela yokuxhumana noNkulunkulu. Hallelujah. So if sinebonde usebenzise i-NIV, i-NIV iveza u-friendship, uthi uma ngabe eqhubeka enoka ithi ngo-friendship. Uma siya uNkulunkulu bazalwane, siya uNkulunkulu, siyabukhanda ubudlelwane noNkulunkulu, siyabakha ubudlelwane noNkulunkulu. Kangangokuthi uNkulunkulu ugcina abujabo nje izingane zethu. Usim nje emayengasekhale la ngizokuzwa ukuthi usim uyakhala, uthi angishiye phansi ipulpit ngizompathela. Ngoba senginobudlelwane noSimi, sesibondile noSimi, sengiyazi mayikhala kanje uthi baba ngi-attend, mayikhala hayi ziyadlala izingane. Hallelujah. So kufanele sibukhande ubudlelwane noNkulunkulu, sibukhande kangangokuthi if nje ngisho ungasayanga ngedolo phansi, uzosho nje ngezwe lodwa uthi inkosi anginakho into ethile. uNkulunkulu ushiya everything because uyakuzwa lokhu kukhala lokhu, because siyakhila ibond noNkulunkulu, sesinobudlelwane noNkulunkulu. Bese iyaqhamuka i-amplified ne-NLT izothi because lo muntu ubenoka, iyabe sizofaka igama elithi persistence. Keep knocking. Hallelujah. Ngisho ngabe bazalwane siye emthandazweni uNkulunkulu wangasiphela, kodwa lento isinikeza ukuthi asiqhubeke, asingayeki. So uJesu la uveza uNkulunkulu aphinda aveze umuntu. Uthi ke la aqale khona uma sisinjalo, ithi mangabe ke umuntu evakashelwe isivakashi kwakhe, sifike ebusuku naleso sivakashi, athi abothina emakhaya thina abantu nje abakhululiswe ngesiZulu, umuntu nje akangisho edlula ngaphandle. Thina amaZulu nje indlela esikhuliswe ngayo asikwazi ukuyeka umuntu edlule ngaphandle, sengathi umuntu ungambiza angene ngaphakathi, bese uyamnakekela. Noma ngabe awunayo idrink nejuice kodwa amanzi akhona, ngoba imfundiso yethu thina amaZulu sifundiswe kanjalo ukuthi umuntu uyanakekela. Nalo isivakashi sakhe angazi noma safika ebusuku, kodwa yena uJesu uyiqala la ku-10 wanoka, bese nokho ebusuku lo eselele. Hallelujah. So uqhamuka uzonoka nje ebusuku, khala inokho ebusuku, qom. Uyabuza ngaphakathi uthi ubani? Hayi imini umakhelwane wami, nginomhlobo ongivakashele manje anginakho ukudla, ungeke nanele izinkwa nje ingcezwana nje embile entathu. Hallelujah. Amen. Aphinde athi uJesu lo ngaphakathi uyaphendula athi angikwazi ukushiya ingane zami ngilele, ngivuke kubanda kanje ngizo-attenda wena ngenxa yolofu nje obafunayo, ngenxa yama-slices owafunayo. Hallelujah. Amen. UJakhe kubaba wakhe usesibhedlela. Hallelujah. Amen. So ngenxa ukuthi uthi angikwazi ukushiya embedeni, angikwazi ukushiya ingane zami ilele, ngivukele wena nje ngesithi. Angithi yabo uJesu uvezani umuntu, aphinde futhi lo muntu uthi akayekanga ukunokha noma esetsheliwe ukuthi ingane zami ilele nami ngilele, ngakho phinde hamba, waqhubeka lo muntu wanokha.
noma izwe setsheliwe webazalwane asiyeke ukuthandaza noma ngabe into ebisiyithandazela ayenzekanga. Asifane noMaria. uMaria watshelwa kahle phoqa uJesu, wamphoqa nje uJesu wathi wemama ungena ngaphi kokwami, isikhathi sami asikashaya. Wemami why nje ungibhodlelisha ufunani kini, isikhathi sami asikafu. Lo mama otshelwe lokho waqhubeka wabafundi wathi noma ikupha kushoyo kwenzeni. Umshumayeli lezwi lenkosi liveza ukuthi emthandazweni asigivapi. Amen. Siba persistent, siyanokha siphindelele. Sinokha ngokwesibindi esinengingila ngaphandle njengoba desho. Haleluya. Siya ngokwesibindi. Noma ngabe noma sesiyile wathandaza namuhla ungena kwi-fasting kodwa still abaqashi bablutika. Abaqashi bablutika. Nalo mfana engithe ngihlangana naye ngiphume endlini wangincoma after sengithandazile asangiboni nje akasasho lutho. Kodwa asiyeke ukuthandaza. Keep on knocking. Amen. Hallelujah. So kunezinto eziwu2 elivezwa lelazo. Lelazo liveza ukuthi kune promise after ukunokha. Futhi kune command. Ngenzansi kwayo ithi celani lizaphila. After uphezista, after uqhubeka unokha. Angithi yabona umuntu into evusela umuntu phansi ozovuka inokha. Noma eseshila uthi ingane zami ilele angikwazi ukusukuma phansi kodwa lo aqhubeka wanokha. Asiyeki ukuthandaza. Asiyeki uNkulunkulu ukumhlupha. Asiyeki uNkulunkulu ukukhala. Noma umfundisi engalivala icingo lakhe ethi ayisengikhathele wena njalo ama-calls akho. Noma umfundisi angakhathala but uNkulunkulu akakhathali, siyaqhubeka. Hallelujah. Abafana bayazi le. Umuntu wesifazane ngisho ngakuphoqa kuphile ngamanzi. Ngosuku lokuqala. Ufunani umuntu wenkosi? Angikufuni umuntu wenkosi. Satshelwa leyo nto uthi angikufuni umuntu wenkosi. Umuntu washo njalo bokusengangobhafu. Angikufuni umuntu wenkosi. Kodwa saqhubeka. Nkosi yami. Hallelujah. Noma ethi ngizophosta saqhubeka. Hallelujah. Noma ethi screenshot asifake ku status. Ubani umfundisi uthini kimi? Saqhubeka. Ngisho emthandazweni senza leyo. Asiyeki. Hallelujah. Noma abanye uyabona sebenezinto abakaza bathanda. Uyabona lo muntu akazathanda mina bengiya ngedwa ngolesithathu emthandazweni. Kodwa uyabona ukuthi hawu ubongiwe. Kwase kuba right ke naze emthandazweni. Hallelujah. Kodwa khona asiyeki. Amen. Hallelujah. Kune command bazalwane ukuthi celani. Bese ipromise ithi izophila. Amen. Aphinde futhi uJesu kulelazo. Athi ngumuphi kini ongacela inhlanzi bese imnikeza inyoka. Useveza ke uNkulunkulu kalo wavezani umuntu. Even ngisho umuntu ekwazi ukuvuswa inokho. How much more uNkulunkulu? How much more? Umuntu bazalwane umuntu othakathaka enhliziyweni wavuka phansi washiya ingane zakhe ngilele. Wazo attend umuntu ocela into. How much more uNkulunkulu? Bese ethi uJesu ethi ngimuphi kini ongacela inhlanzi bese ngikuphila. Athi akho uNkulunkulu ukuthembekile. Mark 11. Konke nicelayo nazi ukuthi senikwamukela. Hayi ukuthi nisazokwamukela. Siye emthandazweni bazalwane sesiphethe. Amen. Hallelujah. If lento yokuthandaza ixaka noma lento yokuthandaza waqala once wangabazi ukuthi lento engifuna uNkulunkulu izokwenza ngempela. Is 1 John chapter number 1. Angazi noma verse number 5.
uthi uma waqala ukuthandaza wangaba sansuyeka ungayilokhu uyihlupha ngoba asiye emthandazweni ngoba sinamadodo kodwa siye emthandazweni ngoba sethemba uNkulunkulu simkhola uNkulunkulu uthi noma konke nikukhulekelayo nenicelayo yazini ukuthi senikwa okay bazalwane uNkulunkulu namuhla uyasithembisa uNkulunkulu uyasibiza emthandazweni noma kanjani esicelayo uzokusamukelisa Amen. akakwazi ukuthi ucela inhlanzi akunikeze inyongo Hallelujah. uNkulunkulu uzokunikeza lokho okucelile uma kusecebeni kaNkulunkulu Oh yes, Lord. uPhilippians okuphendulayo 4 sicela ngokwentando kaNkulunkulu Amen. kodwa futhi noma sicela ngokwentando kaNkulunkulu asiyeki bazalwane ukucwayela sikiyeki ukuthanda sithandazela yonke into siphakame senini yakho Kubekelani please sicela uzosithandaza ekujuleni uyalalela aphendule kubekelani kubekelani ekujuleni uyalalela aphendule Hallelujah.